Africa my continent, Africa my home. Se-Afrika, seKwaZulu, eSouth Africa. Semgungundlovu, seHowick, kwaHhaza. Udaba lomntwana, udaba lengane elimale ngoMgqibelo odlule enkabeni yeTheku. Ingane ngamawele zakwaDlamini ezingene liftini, kanti ilift ayisebenzi. Zisuka ku-4th floor zawusacazeka phansi kwi-basement. Namhlanje-ke uMgqibelo ekuseni usuku lokuzobeka ingane endaweni yayo yokugcina. Izobekwa kunjalo, iwele layo sekuyikhono, isimo esibuhlungu kakhulu. Usizi libhale emehlweni kuwo wonke umuntu okhona, ngabe umndeni phela amazwi, phela yonke into. Sisi uzwibuza ukuthi bekonakelephi, ingane bezenzeni, umzali benzeni, ukuzwa ubuhlungu omshi, ubuhlungu ngaphezu kwamandla. Kodwa ekugcineni konke sikubuyisele enkosini ukuthi yona yaziyo. Sizolokhu sikuthatha nje sikupha ukuthi kuphi okunye okwenzakalayo. Siyabonga kakhulu. Salwane wethu uhambile nasemhlabeni ebizwe nguwena Nkosi yamakhosi. Sicela uvula amasango-ke manje bamhlangabeze bonke abaqoqileyo bese bemlinda ngalesiya sikhathi ebekwe ethuneni bese bemhlangabeza bemuka naye. Lokho sicela ngoJesu Kristu indodana yakhe ethile kusakayi nawe noNkulunkulu munye izikhathi nezikhathi. Amen wasakani. Ngoba ngicela senze kanjena. Igama lami ande amadoda ngawamseli. Ucula ngazi. Ngazi ukukhuluma ngekhona. Yikho amandla monke ngizomnika la ku chorus leader. Uyena uzosilekelela kakhulu. Siyenze inkonzo yengane ibe kulelede nefuna ibe kuyona. Ngizolibamba lolu hlelo. Sizolibamba nje aluthi kubaluleke kakhulu soba lifishane. Sikwazi ukuthi sithathe ingane soyibeka ngendlela ehloniphekile. Kuhlungu kakhulu wonke umuntu okhona phansi komthunzi welanga isimo esivelele indlela la ekhaya. Kube ngcono ukuthi umuntu mayegulile kuba khona leyo nto leyo ngoba ukugula kusuke ngama-message amancane atshelayo ukuthi kungenzeka ulindeni noma yini. Lento eyenzeke lapha, lento engiyibone lapha kaze ngiyibone angifiseli ukuthi omunye umuntu noma ngabe umuntu oyisitha esingakanani kona ngeke umfisele le nto esiyibone lapha. Kodwa-ke asambe anibe ningilungisela umuntu ozosifundela umlando ngoba basuke lapho babhala ngesiLungu kodwa ngiyazi ukuthi bebobhalela nalamakhawe la asebenza nalento yobhalela umlando walengane ubhalwe ngesiLungu. Manje laba abanye bazobe bejethe ozosifundela umlando akabe elungu awuzosixoxela hayi uzofunda ngoba ngalokho ngisisiye in memory of aphelele Dlamini mina ngizonifundela ngalo
ngizomenzela kodwa sifuna ozosixoxela nje umlando wengane ukuthi ingane ikhule ibubani izalwa ngoba ozositela ngokwasekhaya nisilungisele lokho mhlambe-ke singakafiki kulokho ngoba sambheka nini sizokuthi masiyobheka ozokhulumela abomndeni iprogram ibhaliwe liyashiwa ekhaya ngoba bengazi ukuthi abanye bazofika or abanye bezofika kodwa-ke ngoba senikhona umuntu ozokhulumela umndeni ngicela ukuthi na asondele eduze bese kuba ozokhulumela abasekhweni na asondele eduze okhulumela abazali bakhe nawe uzoba seduze ukhulumela omakhelwane bese kuba izwi lenkosi ngicabanga ukuthi iprogram yethu imfishane kanjalo labo bantu ake besondela ubona ukuthi phansi isandla nje ukuthi usukhona uzokhulumela abasekhaya alright that's awukhona silisa asambile Jesu Kristu ukhulumayo ngizokhulumela umndeni wakaDlamini igama lami ngusifile kodwa abaningi bangazi ngosuku mina ngishiyelani ibele nobhuti wami ukhaya Dlamini ngimdala kunokhaya njengamanje ngithi ngizovalelisa bona aphelele ngivalelisela wonke umndeni aphelele hamba ndodana bengelula ulwile before uhamba sambile safika endaweni ohambele kuyo u-aphelele belungile ulungele ngubhuti umntwana onaye sikubona bonke abantu obezidlalela nazo zonke iy'ngane kodwa ngithi ngathuma aphelele ilona usisi wakho u-aphile ungavumi nayo wena uzobe ukhaweleli siyakuthanda magadukeli hamba njalo kasobhuti hamba mfaka msukeni hamba mfaka manzini hamba mfaka sena uduze wazi ukuthi silimele isikhala sakho ngekho sibhale amen umuzwa okhona isimo esikhona kuwo wonke umuntu oseduze umuntu okude angazi ukuthi ungathi mhlawumbe uzothi usola abantu into zomsola lesi simo lesi ukuthi abazali bebenzile into bebone into ebuhlungu kanjalo sibonile akhulume kodwa-ke asethembe uNkulunkulu uzosiza asibheke omunye ozokhulumela abasekhweni uhlelo manje libona ukuthi angiphelele ngoba ngingaphelele vele indlela okwenzeke ngayo isimo esikusona uzokhulumela abasekhweni uDlamini lengiyozile ushuthi asimbizele amithula bemthathe bezana ukhulumela abasekhweni Uzothatha
soze sitho makufanele kufiwe kuzofiwa futhi mina ngiyakholwa kodwa uyabona lento eyenzekile angifuni noma ngiyibone ngoba kungangokuba yena lo detective ngisazombona ngomsombuluko ngiyakuyena sizobonana naye ngoba ubulungiswa abukho siyalifuna iqiniso ukuthi kwenzakalani ngengane zamfowethu ngoba akwazi ukuthi zingavele zinyamalale zombili einganeni zizonke baqede bengasho lutho futhi mnikazi webhilidi uthulile akasho lutho igama elibhlungu elashiwile ya detective wathi abafowethu abathule bahambe bayongcwaba ingane bangakulweli ilungelo la ayibonge inkosi ngithi angikuvezele ukubazalwane ngoba kungiphethe kabi ngikhuluma ngoba kuyangidla akufanele ngabe ngiyakhuluma lo kodwa ngiyayikhuluma ngoba iyangidla ukuze ngikhululeke emphefumulweni wami akekho umzali onelungelo lokulahlekelwa ingane yakhe aqeda angayitholi closure yokuthi kwenzakaleni amen ayibonge inkosi amen ndeni wakadlamini nceseni uNkulunkulu khona amanxeba eninawo asikwazi ukuwapholisa kodwa uNkulunkulu emuhle emkhulu kunjalo siyamethemba ukuthi ngelinye ilanga siyokuthola ubulungiswa niyophola noma undodana eselele la emkhumbini wakhe kodwa uNkulunkulu ngeke size simhlamuke kodwa yena uyazi ayibonge inkosi amen liyafika lelizwi lapho liyafika alifiki ehlanzani ngedela alikho lona lakhelwe nje ukuthi likhulume la eduze bese kodwa ngizozama noma lingekho ngizozama naba bevuma ngamakhanda futhi seliyafika asibonge kakhulu kumfoka Dlamini ya angisho lutho nama ngizosho lutho ezinye zezinto ezibulala umuntu kabili umuntu mayisevele efile musa nokumqedela esefile usefile okwethu masingabasebenzi sizisebenzi zomphakathi ukuthi silekelele ngendlela ezosho ukuthi singabantu singubuntu kodwa ke angifuni ukugxila kakhulu eyintweni athole ubaba wengane okuyena ozithatha through kunzima kunjalo woza kwa Dlamini fene kunesibindi bonile isibindi naso sale nje usumele isibindi ingane yakho iclosure sesifikile la noma singakafiki siyazi ukuthi senengane yakho sesibhedlela into yakhona siyazi ukuthi kodwa nje sasuma kancane isibindi
ngizobe ngiyigwala uma ngikwenza lokho kwazona ngizobe ngiyiphotha. Amen. Kuzomele ngiklwele ukuthi ube nohlungile. Isimo nendlela abantu abalimale ngayo besihlela i-birthday yabo ngoba ngalo msombululo siyakubona i-birthday yabo mhla 27. Kodwa namhlanje i-garage yami ilele ku-ICU and ngizobe ngiphinde indodana yami kunje isibhedlela ukukhoma uphefumula ngemishini. So ukuthi sivivinyo lesi ngibhekene naso angazi ngoba kwenzeka lokhu nje besisano 3 months siyajabula uma wabo esi-right kade sehlale 6 months esibhedlela. So u6 months wonke nje benguphila sisobabili endlini ney'ngane zami. Ekuseni ngiyahambisa esikoleni, ngiye emsebenzini, ntambama ngiyabuya, siphile nazo zotathu ukuze sivakashe esibhedlela sobona umama. So sekwenzeka-ke esiyenzekile, kodwa ngokwesekwa yiwo wonke umuntu, umphakathi, nabantu abafana nobaba uMsweli nabanye polisi engizokwazi ukuthi babalunga ngoba kuningi kusemqondweni. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi kuzogcina kwenzakele noma ukulungiswa sikuthole ngendlela efanele. Ukulanda kancane ngumfana wami, ingane zami bengiyithanda kakhulu. Ngiyithanda kakhulu ngendlela yokuthi bengakwazi ukuthi ngiqede isuku ngingabanga nabo. Njengoba lesimo senzekile sengiye ngibuze nokuthi kube mhlawumbe ngabashiya ekhaya kugogo bahlale mhlawumbe ngabalimalanga. Kodwa futhi ngokuthi bengifuna basondele kumina njengobaba wabo, ngidlala indima njengobaba, ngithuseduze nokuthi ngibatholise mhlawumbe imfundo engcono endaweni ezingcono kunezasemakhaya. Kodwa-ke uyuthi mhlawumbe uthi endaweni uyothola okungcono usekubhekane nenkinga njengoba sekwenzeke kanje. So ngizozilanda kancane ngomfana wami ukuze ngokuyingane vele ubengazani nabantu abaningi ukuze mhlawumbe kuvele isithombe sokuthi ube yingane enjani. So kubuhlungu ukudlula kwakhe njengikuchazile. Waphelele ube yingane ehlakaniphile, bengikholelwa ukuthi ikusasa lakhe lizoqhakaza. Kuningi abefisa ukuba yikona ngoba nasesikoleni ubenza kahle, nothisha futhi bethu uyahlonipha. So silahlekelwe kakhulu. Ilokho nje ngizokusho, ihlobo nomndeni bamazi ubethi befikile akekho amxwayayo, bejabulisa wonke umuntu. So nazo zonke iy'ngane zilimele ngoba nazo esikoleni sakhe bezeluleko ngoba zimazi zonke futhi bezimthanda. Ngiyabonga kakhulu. Inkonzo ngoba zimbili udlamini engimkhulule ngapha kade ngikhuluma sibheke ukuthi sebehambe kangakanani senze ukuthi singadonsi noma yaba udlamini lo ngimkhulume ngapha buya zonke le nkonzo sikukhuluma zonke lamasimba. Okay, khona imoto NH
7715 iCorolla khona ucela ukudlula abantu onemoto emhlophe hayi mhlophe akusonto imhlophe ENH 7715 iCorolla ucela ukudlula yilokho afuna ukudlulisa sithe ukuba uzokhulumela umakhelwane sengizondumba-ke manje kumakhelwane yabona-ke sengizondumba kuba singalifalile okay ningabheki phansi ngibukeni khona omakhelwane abangibuke bonke Asusizono zami ahlanzi inhliziyo sisacubungula amakhelwane basambheka safaka isigqulo sizwezwini kwenzela ukuthi umfundisi abe nesikhathi uma ukuthi asimtholi umakhelwane socinga ngapha ezweni mhlawumbe uzovela kahle neduze kwethu ngoba phela nalo iBhayibheli lumakhelwane wangasenawo umakhelwane uvele ungene eBhayibhelini lona lumakhelwane akho ongcono futhi ngoba yonke into osuke ikhulume kulona ayidluli ayiko omunye umuzi iphelela khona kusho ukuthi ke umakhelwane wakulinda kwahaza makhelwane walapho kuzoba yiBhayibheli sizothatha le nkulumo umfundisi beseni ugogo engane uzophinda abe umakhelwane woza lapho somenza umakhelwane ebe umakhelwane wengane yakhe kamzulwane asinawo nombhobho lapho wemama uzoshanye nokwenkonzo ngiyazi inkonzo siyishaye inkobo vela ingane ushaya ngaleli izwi leli kwendodana-ke kufanele ngime kahle kule ndlozi angiseyena nomuntu okade bizwa kahle lana mina bengifike ngithi hawu angifuni kangaka sembona athi lo intombazane acinela athi washo kwakahle how are you gogo angiyazi indlela ngabheka lo muntu uma ithi nje kancane ngomlandela mina lami ugogo lamama omncane oza ngemva kwethu nakho ufika manje ngomncane laba abanye besuka awu u-akhela nakufika uma wakhe la kule khaya ngifuna hayi lezi ngane kaze ngambuza ukuthi lesingane kuba zincane siswenzani uzokumpela ukuthi uzokuthi ayisasiyaqaqeka ngoba zibona nje lezingane usemncane phela unokhaya usemncane noma kodwa ngibona ukuthi noma uziyobhuka hayi isima wakhethe ngale kusodwa nawo lo muntu bengithi ngigula mina ngathi ngagula kakhulu nje ngaze ngabaleka ekhayeni lakadlamini ngabuya ngeza kadlamini sayishadela kadlamini salandelana aya kithi kamungabe ngamungabe mina kamnguni emakhathini wathandela ibongo saba abakhipha inkomo kanoya saba kanoya
konko nangigula bathi uthi kudadewabo baqhephulile bangilinde ngento uqhephulile nalo nalo nami ngizwe basithathe nabuntu athi nangithi ngiyababheka bathi kusalela hayi ngigadiwe waze ngofika etoilet anginamlenze mina kodwa lezi zinto bezingazi ukuthi azikhambe nami zongihlonisa lezi ngibuye ngiselayikonkulunkulu ngokuthemba nobuso kodwa nasengizosinda khona sengithola isigameko awu sakadadewethu ngiqinile mntana ngiqinile bengazi ukuthi nisaqinani khaya ngiqine nganisa ngendlela eniyenzile ngifikile la mna kwathi nethula ngitshela udadewethu engitshela ngumzukulu ngavele ngathi gala lokhu-ke baba babaqina sihleli nomakoti siyabusa omunye umntwana ngabenda kwazi nokukhuluma wavele wamsemisisile ngoba ngavele ngawo kalala esibhedlela ngathi hayi kusho ukuthi umntwana walengane ngendlunga ngoba ngithela ukuthi ngiyalalela iselula ukuthi ithini ngayididela phansi yaqedwa yingane ngisagijima ingane zizonginika ngithi hayi ngabe ngithuthukile ngena esibhedlela amen basalo angizubambezela hamba mntana hamba ngiloziya angisho ukuthi ukhonzele ngithi kusaba la ngakho kufanele sihambe siye isikolo yina ngisale ngoba besimthembile ngaze ngiphelezela lezi zinto ngingazi zitshelwa yini kodwa bekhona ogogo nomkhulu kodwa bona babazi ukuthi asiqhugeze ukuthi sihambe nogogo uNkulunkulu emuhle hayi makhathini sicela ukuthi nabakamakhathini babe khona bahlangane nabakadlamini usibani wafika mina ngingene ebutombini ungambona sekugile namhlanje wafika ngingene ebutombini udadewethu lo impela ubona ukuthi ukhasa khona naye ungena phela kuthina besifile sithunyiswa kuthiwa ikhuma limkhulumisa ayikhuluma insizwa eduze kwayo ungaboni sokunakele namhlanje kuthiwa hayi namhlanje hayi wena kusho intomba kusho abazali bathi hayi wena uyihlophulele awukhulumi namuntu ofika nje isizwe sikibambe nje kabi uyafinya lutho lona ongelamayo ngoba wephansi wevele phansi hayi sophuma kahleke siya phakathi kodliwa oshubele esiqoqweni fika insizwe ezokumema saphuma usafikile yena umyeni wakhe nomyeni wakhe hambela le ngoba phela akavezi ukuthi le ntombi ngiyayithanda usahambela le nto kodwa ungatsha nathi nezindlu la uhle kuyasika lo uyakinzika nimbona ethwele uyakinzika wakuvele kukhamba inyoka nje hayi esayibaleka so bamba isithethe isibaleka umana uzathi beyawo simshiyele kodwa ufika inyoka ibe sasingakayaziyo nendaba zikakhe uNkulunkulu emuhle dadewethu uzulu wakho uNkulunkulu emuhle bengihlala ngikhuluma ngale ngakho ngithi ngenile ekhaya yavele yasitshayela inqanakho kwanobhuti kwanosisi uNkulunkulu emuhle bathandekayo siyabonga ngibonga kubona bonke abasigadile ngibonga kubona bonke abasimele hamba kahle Ngiyathele khona
Hayi akunalutho uyangigcwalisela. Uyabona-ke nansi ke ngizonitshela nasesiphinda umfundisi. Umuntu nomuntu uyazi uma kusenkonzweni uyakwazi ukubona ukuthi umuntu waphenduka from where. Yes. Uyakwazi ukubona umuntu ukuthi kule nkonzo nje akuyona la. Yafika la yashawupha. Amen. Ubona mase kusenkonzweni umbono waphenduka eminingi ethaveni uyabonakala. Amen. Ubona ngendlela yakho ngalo uphenduka ethaveni. Uyabona nje lo mama akamama usemaromeni kodwa waphenduka uzalwe eZayoni. Yikhathoni kodwa uvela eZayoni. Abazali bezwe bazomnikela. Amen. Wabhabhadisa hayi yilo kokuqala lokhu ingane mayisase. Hayi mayisazelwe no 7 days kuthiwa yilo. Wasuka nani neguardian yini ummeli ube neloya engafundile. Mhlambe ke asathelele ithuba ukuthi besibheka ngale umsebenzi wakho semkhulu ngale ungazokhala lo MC usedla isikhathi akuyena umuntu osizayo isikhathi la ngisebenza khona ngisenza 2 minutes kuphela. Ngikhuluma 2 minutes kuphela bese kuba ukuthi lo 2 minutes uyoshaya ineve kube kuphela akufanele ukhulume isikhathi eside yabona thina abantu bangasabuthi ukuthi asabe sekumfundisi umfundisi ke uzothatha ke azule namavesi sobuyisa yena onenetwork yasezulwini mase thune network yasezulwini ile ngenayo load shedding umthandazo wakhe awuvayi ngoba khona abanye sithi siyathandaza ukuthi umthandazo kufanele kuye uNkulunkulu aluvayo ngoba komncane bakhe yabo ubambeke umthandazo ungafiki but siya yiko phela sithi angathandaza umuntu oyedwa ozosibambezela singayitholi izinto ngoba umthandazo wakhe ufuna ukudlule nasemakhanseleni wayi nezinto namakhanseleni manje ufaka umfundisi unomthandazo straight uzothatha ngezwi eli straight sisize uNkulunkulu into yethu nendlela engane kube indlela enhle kube indlela ezobalula. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi ke size sosingatha sizolekelela siduduze ngayo yonke indlela kodwa okunye ngubonile mangila ngeke ngakusho ubonile abazalwane mabekhuphuka lo makhelwane bona baphethe amakhekhe bona baphethe udrink abantu baphethe iphela asipele back awukwazi ukuthi esimweni ezithini makunento noma ngabe yicheke emzini womuntu awukwazi amlengisa izandla akhe uphuma ejele ukungelani uma uyemzini womuntu usiyenzile i-wallet usuphethe ifoni nje khona usukwenzile siphethe amahewu siphethe itokwe siphethe isizulu ungafiki ube yinkinga kulowo muntu. Siyabonga kakhulu ngibonile ngiyanaka lemangilanga babona abazalwane bekhuphuka bephethe izipho ngathi na lento eyayenziwa yakhumbula kuphambisela uJesu izaza seMpumalanga zayiphethe imuri angezi khona into okuthi imuri. Leyo nto yayitshela ukuthi uma uya emzini womuntu uphatha into ngesandla awuhambi lengisizandla yilokho nje ngigcugcuzelayo ubuntu umphako ongaboli ififa ihlazo kamakhelwane ubuntu yabona ngobuntu ayikho into esigesize siyenze ubuntu bedlula ngisho inkolo ngoba ubuntu obethu futhi makulimeni makhelwane lesi silimala sonke baba mfundisi woza yila yakho
Lengathuthumela mina. Sizothola isifundo esithathwe encwadini ka-Isaya 25 verse 6 ya-7 9. Inkosi iyakuchitha ukufa kuze kube phakade. Leyo ingqikithi yesifundo. Kuleyo mihla inkosi yamaviyo iyakulungisela entabeni yayo zonke izizwe eyithandile. Kule ntaba iSiyoni inkosi yosusa indwangu emboze amehlo ezizwe zonke, ulwembu olubukezele izinhliziyo zabantu. Iyochitha ukufa kuze kube phakade. Inkosi uNkulunkulu yokwesula nembezu emehlweni abo bonke, isuse ihlazo kubantu bayo emhlabeni wonke. Impela inkosi ikhulume kanje, ngalolu suku kuyothiwa bhekani, nangu uNkulunkulu wethu esasindlekile ukuba asihlenge. Nansi inkosi yethu esasiyilindele, asijabule senani ngoba isisindisile. Nalokho lenkosi. Isihlabelelo sokuphendula. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Iyangalusela emadlelweni aluhlaza, iyangiyisa ngasemanzini lapho ngiphumula khona. Iqabulisa umphefumulo wami, isihlabelelo sokuphendula. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Iyangihola ngezindlela ngenxa yegama layo. Noma ngabe ngidabula esihosheni esincane, angiyokwesaba okubi, ngoba wena unami. Induku yakho lozimo lwakho lokwazisa kuyangimisa isizini. Isihlabelelo sokuphendula. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Uyangiphakela esitheni, izitha zami zibhekile. Uyangigoba ikhanda lami ngafusa, uqinisa ukhamba lwami. Isihlabelelo sokuphendula. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Impela ubunene nomusa wakho kuyangilandela. Zonke izinsuku zokuhamba kwami ngihlale endlini yenkosi kuze kube phakade. Isihlabelelo sokuphendula. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Isihlabelelo sokuphendula. Inkosi ingumbalisi wami, angidingi lutho. Ekethi indaba ayipheleli lapha, iphelela emaphakatheni. Ekethi indaba ayipheleli lapha, iphelela
ezulwini uhlale khona ngoqondo kuze kube noMaria intombi eyingcwele kanye noJoseph oqobileyo lezi ngilosi zonke zabaqobileyo bakaNkulunkulu. Uthumeni nina abaqobileyo bakaNkulunkulu nimhlangabeze nina zingilosi zenkosi. Kristu okubizile akawele akuyise esukeni sika-Abraham. Inkosi muphe ukuphumula umphumulelo wafuthi. Nkosi bethula kuwe umzalwane wethu njengoba esebuka kulo mhlaba. Sengathi angafinyelela kuwe ahlale nawe ngaphakathi. Izono zabazali ezenziwa uyibona umthethelele zona uze siwule ngothando nangesiyawu sakho konke lokhu sicela kuJesu Kristu yakhe iphile kusana nawe uNkulunkulu munye ngesikhathi nesikhathi. Bubele
siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba uNkulunkulu, namanje Nkosi kulesikhathi simeze igama lakho ngcwele. Namanje Nkosi siyathandaza ukuthi ube nomndeni wakwaDlamini ungcwele uvule ingqondo ney'nhliziyo zabo bangadideki ukuthi wena Nkosi usayinkosi noma izimo zinjena. Ube wathi ezweni lakho wena Nkulunkulu omuhle noma ushaya kodwa uyakholisa. Baba siyathandaza ukuthi ube kanye nathi kwehlisa umoya oyingcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Ngathi ngizama emhlabeni ngahlalela ithuna lami la njengembali eqhakaza namhla ngakusasa isibunenya njengembali eqhakaza namhla
Africa my continent, Africa my home. Kuwo wonke umuntu obeyingxenye ukubambisana nomndeni, ukubambisana nathi, sesifika la sesigoqa khona inkonzo yengane aphelele kwaDlamini. Ukhumbula-ke ongena manje udaba lwenzeke enkabeni yeTheku ku-375 la iy'ngane beyidlala khona zangena e-15 zingamawele e-15 kanti i-lift ayisebenzi zathinta ngesandla kwavele kwavuleka zawokhala kade ngaphansi e-basement zibe zisuka kuphi zisuka ku-4th floor. Namhlanje-ke sila sehawiki besobeka khona ingane. Okubuhlungu-ke kakhulu kunalokhu okwenzekile ukuthi lena enye isesesibhedlela isekuyikhoma nakhona uncenga siyacela imithandazo nengendlela futhi ingasebenza ngayo ingalekelela ngayo nje ukuthi leya ngane leya ngoba impilo ngeke isafana, impilo yabazali bayo ngeke isafana. Kufanele ukuthi-ke sibe sibambisene silokhu sini-update ukuthi kuhamba kanjani sekukuphi ukuphi la sisanibambile khona. I thank you.